Sizwile eindabeni ukuthi abantwana beseka umntwana uSimakade bahlela ukudlulela enkantolo yomthethosisekelo. Singathi nje asinanxa nokuthi abantwana badlulisa isinqumo senkantolo ngoba njengezakhamizi zase-South Africa banelungelo eligcwele lokwenza lokho. Siyazi ukuthi ukhona umthetho inkantolo yomthethosisekelo enesinqumo esiba umnqamlajuqu. Kepha-ke besingayitsheli ukuthi abantwana sebengaze baye lapho ngoba lokho kusho ukuthi isenzo sabo sesingaphezulu kombango nje owejwayelekile. Umbango esihlala uqali siyazi sonke. Bekayi ukuthi mase kufike lapho kubuyiswana khona mhlambe lapho sekubonakala ukuthi hayi akulanyulwe bese kubuyiswana. Manje ke inkantolo yokugcina isiyakwenza ukuba kube nzima ukubuyisana. Kuba abantwana nje ke bamele indlunkulu ngobuningi bayo nesizwe. Ngabe ngithi isinqumo leso besiyosho ukuqhekezeka ekuKwaZulu nokuqhekezeka kwendlunkulu. Kodwa senze siyazi ukuthi abantwana abangakanani empeleni njena abantwana okuyibona basembangweni kakhulu bane nje kuphela abantwana bakaBhusha. Kanti kwabona futhi ababoni ngasolingi. Manje ngiyadabuka ngoba bebengaba isekele esihle sobukhosi abantwana njengoba bezalwa vele isihlalo. Kodwa uma beyiqhelelanisa ngibona ukuthi baya esiweni esijulileyo okuyishwa ngoba emva kokuhluleka kwabo enkantolo yomthethosisekelo akusekubalula ukuthi kuphinde kube khona ukubuyisana. Kepha sengushilo lokho ngisho nje ukuthi siyazama ukuxhumana nabo abantwana ukuze sibuyisane. Uma sebebikele isizwe ukuthi abemukeli noma sebesho njalo kodwa ngisho ukuthi izandla zendlula mithi nesizwe nendlunkulu isavulekile bengakayiphonsi kabantwana eweni ejulileyo ngoba lesenzo sabo sisho khona ukuthi bayayiqhelelanisa ekuhlanganeni nendlunkulu njengoba ngeke nje abantwana ngobuncane babo nangokungangeni kakhulu esizweni kwabo ngeke nje babiza imbizo evulelekile enkulu engangale emenyezelwayo ebizwe isilo uMisuzulu ngomhla ka29 kuOctober ngoba abantwana abanayo icapacity yokwenza lokho futhi mhlambe sebekuzamile behluleka ngoba abantwana sikho nesigodlo abangabizela kuso imbizo ngoba phela zonke igodlo ezinkosana uMisuzulu kaZwelithini okungumntanabo futhi engibona ukuthi abantwana bebenelungelo lokusondela ukuthi lapho bangaboni khona ngasolinye nendlunkulu nayo ingonyama babe nakho ukuhlala kuboniswane bese kuyindlela yokuthi kuyiwe phambili. Kodwa ke ngisakholelwa ukuthi ngoba kukhulunywe indabeni ayifani into exoxwa eindabeni nento ekhuluma ngempela umndeni usuhleli ndawonye ubukane emehlweni kubukwa ukuthi ikupho kuyiphutha ikupho kulungileyo. Singabeka lapho nje. Thokoza kakhulu.